Ingakuphi uKhulekani? Ngibheka into zami zokugcoba ngihambe ngiyogeza. Hawu Khulekani, ulana singwemeze kangaka, ngishiyekele embhedeni ngedwa. Khululeka, uyapha nje namane-dress. Ha? Uyapha? Ngiyogeza, ngithatha into yokugcoba, ngisayogeza, ngicabanga ukuya eklinikhi. Eklinikhi? Ya, ngocheck indaba yengane. Awusondele la Khululeka kancane sikhulume sithandwa sami. Hawu yazi, sengikhohlwe nyaka ukuthi namhlanje usuku lakho lokuthi uye eklinikhi yazi. Yini wangikhumbuzanga izolo? Bangasiwona amawele cha Khululeka, kade sizama le ndlela, kade sihamba mntakwethu. Yazini Khulekani? Angihambe eklinikhi, uma ngayithola ingane uzokwazi ukuthi ngo-adopta mina ingane straight. Uyabona-ke indaba i-adoption angiyifuni-ke nje lona, ngifuni mina njengoba ngisuka le KwaZulu ngifuna igazi lami, njengoba nje njengamanje iminyaka ihambile ngikhulile manje ngingakhulile, njengoba ngihlezi ngikutshela ukuthi ngifuna umntwana kuwena ngihlala. Yazini baba? No, hlala phansi ungizwe kahle, njengoba ngihlezi ngithi ngifuna umntwana, ngimfuna ngampela umntwana. Ngifuna igazi, no, adoption angiyifuni nje lona. Ngihambe ngeklinikhi, angithembeke ukuthi Uyakhuluma-ke lapho Khulile, uyakhuluma lapho, uyakhuluma. Kulungile, ngahamba. Ya, ungahamba Khulile, ngithemba ukuthi uzobuya nendaba ezi. Hayi, uzobuya naye. Awenze njalo phela mama, sekusikhathi manje. Okay, ngiqale kwenzela ukudla qala. Khona njalo wena masifunda eklasini uzulele. Enze njani? Asazi uziyichaza kanjani Nkosi yami, anginalutho mina. Khuluma lo okuhlukumezayo usuhambise ofisi kathisha. Wena bazongibulala. Uba bazokubulala. Yini kwenze njani lelo? Hayi ma'am, ngeke. Ya mntaka baba Zakhele, wena ufike uzongibona indlala ifa ngifa. Oh yeah, asibuye sikhulume la ngene umama, ngene umama sekhaya mfethu besikhuluma. Sure. Khulile ungene nini? Hayi bo. Uhambe kanjani mama? Phela ngifuna ukuzwa indaba ezimnandi nje mina. Awungitsheli ukuthi uhambe kanjani. Khuluma nami. Hayi bo. Khuliwe, khuluma nawe. Uyaphi manje? Khuliwe, yini manje? Yabona nje indaba yakho Khuliwe, inyumba uzalo yazi ngisu kahle kahle ngangingathi lobolela nje yini umsebenzi wakho njengomfazi, ngikhokhile ngenza yonke into kodwa manje ubhizi uhlula nje kodwa nje ungizalela. Hayi mani Khuliwe, man, are useless man, are useless.